iBhayibheli ngathi bafakazi Ngabezitha. lezinto zabelungu ziphazamisa Bundani kuyaphilela. Cha kunendaba uMakhama Phetesa nayo lapha iyale ndoda lena eyayifuna ukuthi insini kaNabhothi. Inomona. umkahlathi usidila nomona Inomona lenkosi. Inamasimo amaningi kodwa yayifuna ukuthi insimi kabani? kaNabhothi Enensima yodwa. Ithi izomnika ini? Ithi izomnika amasimu ayo noma abe isihlanu Nani? plus nemali ngaphezulu. Inayo yonke into inkosi. Kodwa Inayo yonke. inomona. Inamasimu amahektha into engasuka lapha iyoshaya ongoza. Kodwa ifuna insimi. uNabhothi unesiqeshana esincane nje esisemva kwendlu yayo inkosi. Awuyifunde le ncwadi. Kodwa uthi ufuna uNabhothi emnikeze le le nsizwa. ndaba yangikhumbuza enye indaba kodwa ke ngisho ngoba Le ncwadi ke Amakhosi okuqala amakhosi okuqala 21 verse 1. verse 1 Yeah. ithi kwathi ngasemva kwalokho Kwathi ngasemva kwalokho uNabhothi umJezreeli uNabhothi umJezreeli akongayena umZulu. wangayena Kuba kwakumZulu, hey kwakwagusha amadoda. Yayizoshawa le nkosi. Kuba kumZulu. wayishayela khona ensimini Sasomlekelela kanaka amahawu. Sasomlekelela thina uNabhothi. ifuna ukuzohla insimu yakhe Iyodwa. iyodwa Sasomlekelela thina. Sasomsikela sithi but Nabhothi. Hayi. Ayishe. Yeah. wayenensimu yesivini Wayenensimu yesivini. eyayikhona eJezreeli Ikhona khona apha eJezreeli. eduze nendlu ka-Ahabi inkosi yaseSamariya Kukhomba khona ngampela dubu kule nsimbi yayincane ngoba Yeah. kwenziwa yayiseduze. yayiseduze kwendlu Lezi insimbi zokulinywa la egcekeni eceleni Yeah, kwenza yeah, ukutshala izinto ezincane. Yeah, yayincane impela. Yeah. u-Ahabi wakhuluma naye uNabhothi Wasekhuluma naye. wathi Wathi ngiphe insimu yakho yesivini uthi lona yona le nsimbi yakhe encane nike Yeah. mina. ukuba ngiyenze ibe insimu yesilimo Ey, ngokuba iseduze nendlu yami umona, inkinga ukuthi iseduze isola ukuthi yayiseduze nendlu yami Umbuzo ke Makhama ke uma le nsimbi ke uNabhothi eyinika inkosi. ya Izobe siyasishulwa le nsimbi eduze kwendlu iyobekwa kude nendlu. ngendlu Izoqhubeka ibe seduze kwendlu. izoqhubeka ibe seduze Shuta nendlu. akusona isona ukuthi seduze nendlu. ya Ufuna ukuyidla nje ngesitayela. nje uyinkosi Ngoba vele uthi azithi into zabantu. uthi le nsimbi ayinikwe noba iseduze kwendlu akafuni Yeah. insimbi kaNabhothi beseduze kwendlu. Uma sekungeyakho uzoyiqula yini. ujezisa ukuthi umuntu kazana lo Wayisebenzisa isikhundla ngesincane. ya Ya. uthi mina ngiyakukunika esikhundleni sayo insimu enhle kunalena Akuthi uyabona kunomuntu wayephethe ujealous. wayenomona kodwa umona oright kunyana Ujealous. noma ukhetha lokho ngiyakukunika imali elingeneyo nayo Uyabona ke hayi madlana phela le le nkosi yayinomona. nankaka amazwi embona ukuthi mina Yeah. wayishisa ngawo uNabhothi aphendula ngawo inkosi Yeah. uNabhothi wathi ku-Ahabi Yeah. uJehova mangivimbele Yeah. ukuba ngikunike ifa lami elavela kobaba bami nanko-ke amazwi acasula adinga inkosi u-Ahabi yadikila hambe yohlala Ukulo uyanqaba nensimbi uthi ngisho okhokho ngabe vuma. uthi bengangijezisa ngisho khona Mangithatha le nsimbi mangithatha le nsini vele usuke uyisuku lama uyinsizwa ushiyele ubaba wakhe ifo wena ulithatha umnika abanye abantu Suke kufanele bekubulale buqala. Hey, chef. Hey, asiva. Qhubeka la. Mana. Qhubeka la. ithi mina usuke uyisula ubaba wakho umashiyele ifa wena usaludayisa uhambe ngey'moto zakho uhamba amagigi ngey'moto zakho Esiphindiwe futhi. Usuke isibula lesesiphindi. yena kade lezi imoto efaka ngazo ukudla la ekhaya ukuthi wena usudrayiva ngaso wena ujayiva ngazo udayisa phela udayise ney'nkomo ngoba ufuna imali yokodala Isibula esiphindiwe Makhama nami ngivumelana nawe. manje-ke ngifakazisa ukuthi wayeqinisile uNabhothi Yeah. izwi ophendula ngale Ukuthi ifa lokhokho. ukuthi ifa lokho Ngengunini. lophelela la ekhaya Yenze njani le nkosi? u-Ahabi wangena endlini yakhe Yeah. nenhliziyo encane Ucasukile. ethukutheleyo ngenxa yezwi elakhulumayo uNabhothi umJezreeli Wayenomona.
ngokuba ubethe angiyukukunika ifa lami elavela kobaba bami. Ya. Walala phansi embhedeni, wabeka emseleni, wanqaba ukudla isinkwa. Ucasuke? Wadikila wayicasuka le. Wadikila ukudla. Hayi wayidikila. Ufuna insimi yomuntu njalo. Ufuna insimi yomuntu. Nensimnyana nje. Ayishe. Semva kwenu. Kepha weza kuye umkakhe uJezebel. Weza uJezebel. Hey, lona kade kuculwa ngayizolo lo. Bebengazi njalo ukuthi eBhayibhelini. Bayitshela mhlawumbe ingane la emkhoko. La emkhoko la. Ngapha egolo walezongapha egolo. Abanye befika imnandi sebeze baqambe ingane zabo zamantombazane ngoJezebel. Kanti abazi ukuthi igama lesikhawunjalo. Ayishe. Ya. Oh, shame. Kepha weza Ya. umkakhe uJezebel. Ya. Ethi inhliziyo yakho idabukelani na? Uthi lo nini ekucasule kangaka? Ukuba unqaba ukudla isinkwa. Awuhli ngisho isinkwa. Wathi kuye ngokuba ngakhuluma noNabhoti umJezreeli ngathi kuye, Ya. nginika insimu yakho Ya. yesivini, Ya. ngiyakukunika imali, noma usho njalo ngiyakukunika insimu enye Ya. esikhundleni sayo. Waphendula Ya. wathi angiyukukunika insimu yami yesivini. Ya. Isalandisa umkayo nje acasulwe yini? Ya isalandisa unkosikazi uJezebel. Ukuthi yini lengicasule? Ngihambile lo muntu manje. Ya. uJezebel umkakhe wathi, Ya. wena uyabusa embusweni waba-Israyeli. Ya, uyinkosi wena. Yonke into ufuna kube yakho. Kalokhu nje. Wewe umfundlana. Hawu kahle. Ubeka nencwadi Nzobele ungakafaki umfula. Ya. Vuka udle isinkwa. Vuka udle nje ukhohle lensimbi uzoyithola. Inhliziyo yakho mayithokoze. Thokoza. Shutha unkosikazi lapho wayezokhanda iplan. Kade khuleka wena ubala lo. Uzoyikhanda iplan. Vuka udle ukudla. Dana ukudla wena. Ushiyele kimi konke. Uzoyilungisa le. Ya. Ya. Inhliziyo yakho mayithokoze, mina ngiyakukunika insimu Ya. yesivini Ya. kaNabhoti. Le nsimbi uzoyithola Ya. khuleka. Dana ukudla. Njalo-ke waloba incwadi egameni lika-Ahabi. Ya. Okusho ukuthi lo nkosikazi wahamba wangamtshela u-Ahabi. Wafika wabhala Wahamba incwadi. wayobhala incwadi wasesayina isignature yendoda yakho Ayi, uyayazi. wayifake, wayiforge. Fake. Yabona, wafaka isigcifisi. Eyinjalo into yokuforge signature. Hayi njalo. Ngisho sabhubha naye sonke yeke qhubeka. Njalo uJezebel waforja isignature ka-Ahabi kube ngathi u-Ahabi obhale le ncwadi. Ya-ke uJezebel umkakhe wathi kuye, wena uyabusa embusweni waba-Israyeli. Ya. Kanjalo-ke vuka udle isinkwa, inhliziyo yakho mayithokoze, mina ngiyakukunika insimu yesivini sikaNabhoti umJezreeli. Ya. Njalo-ke waloba incwadi egameni lika-Ahabi wabeka kuzo uphawu lwenkosi. Signature le. Yebo. Ayi. Wayiganwa esigibeni. Wathuma lezi zincwadi kumalungu Ya. nakuzo izikhulu ezazikhona emuzini lapho uNabhoti wayakhe khona. Ya. Waloba ezincwadini lezi wathi, Ya. memani ukuzila ukudla, Ya. nibeke uNabhoti ngaphezu kwabantu bonke. Futhi bembeke obala Ishe. ukuthi wonile. Ube nathi unecala. Evela obala ukuthi hayi wonile unecala. Ya, uzoshaya umphakathi kanti. Umphakathi ade wayicala lento. Angicela ungikhanyisele lapha. Khanyisa amagama. Ngisabona. Khanyisa amagama phela uzwakale semdala. Saboni kahle bafana. Eke phike nathi sebasha. Sekulufini. Thina sebasha thina umkhanyisele mfowethu. Umbhalo. Umakhamba. Isibhalo ufuna sihle kahle. Kahle. Sibona ya. Kahle. Nazo-ke. Ya. Khanyisela abadabukileyo abanhliziyo zinosizi
ya waloba encwadini walobe encwadini lezi wathi memani ukuzila ukudla memani ukuzila nibeke uNabhothi ngaphezu kwabantu bonke nimbeke phambili uNabhothi nibeke abantu ababili abangamashinga phambi kwakhe iqhwaga omvundlana hayi manje ikhokha ngamfundana kuphela hawu umvundlana wakwisiqhwaga phela umvundlana wazala iqhwaga na umvundlana nje zikachoko wenzani ukangayo ya ukuqinisela ngaye ngokuthi wena wamthuka uThixo ya angithi yabona wayeseqanje ekhandela umuntu uthuka uJehova ukuthi uNabhothi uthuka uJehova akusabali ukuthi unqabe nensimo ukuthi unqabe nensimo yenkosi uthuka uJehova ayishem ushiwa into enkulu manje ezokwenza ukuthi bonke abantu becasuke yabona ya wayithuka nenkosi wathi uphinde wathuka nenkosi yes nibuye nimphumise ya nimkhande ngamatshe aze umsheme ngensimu ubulaliswa umuntu wesifazane ngensimu akasabulaliswa inkosi Ahabi ubulaliswa umuntu Ahabi manje imqambela amanga emphakathini ukuthi lo udlwengulile eyishem uyuzo abantu bekhandela impilo ukuthi udlwengulile bese iphathelo na ushukela abana ukuphetha ushukela benzela abantu umphakathi unyukela ushukela phela khona umuntu udlwengulile kodwa beyiphathelo ushukela wathola nethobo lokuyokudokotela yocheck dokotela Benedict ya eyishem abantu bomuzi amalunga nabayizikhulu abakhayo emizini wakwabo benza njengokusho kukaJezebeli bamkhanda ngamanje njengakho lokho okubaliweyo encwadini bamkhanda ngamanje abezithumele kubona ya bamema ukuzila ukudla ya bambeka uNabhothi abe ngaphezulu kwabantu ya kwangena abantu ababili abangamashinga bahlala phambi kwakhe iqhwaga embili iqhwaga abantu bakwaBheliyali ya baqinisela ngaye ya uNabhothi ebusweni babantu bethi uNabhothi wamthuka uThixo wayithuka nenkosi njalo bamphumisa emzini bamkhanda ngamatshe waze wafa hayini usheme kahlahla yonke isukele emoneni mana magama uqhubeke mayesefile kwase lathini izwi likaJehova njalo bathuma kuJezebeli bathi uNabhothi ukhandiwe ngamatshe ufile ya sebebuyisela impendulo umkenkosi yebo usesicishile lenyoni sesicishile thatha insimo wona nkosi ya wathi uJezebeli ya lapho esezwile kuthiwa uNabhothi ukhandiwe ngamatshe ufile ya uJezebeli ya wathi kuAhabi ya suka hamba uthathe insimu yesivini sikaNabhothi umJezreeli eyishem yona le anqaba nayo ukuyithengisa ngemali ithathe usefile vele uNabhothi kasekho ufile wathi uAhabi esezwile ukuthi uthiwa uNabhothi ufile uAhabi wasuka ukuba ehle eye ensimini kaNabhothi umJezreeli ukuyithatha awushem ya akazi ukuthi umkakhe ubulaliswe ubani eyishem wazi ukuthi ufile nje uyifele nje uyigulele umeli wenhliziyo yabona ucabange kakhulu uJanuary phela imali ayikho wacabanga kakhulu washona kanti ubulewe nakho ke inkinga ke manje ya weza izwi likaJehova nalo-ke lolu ku-Elija laselifika kumprofethi u-Elija izwi likaJehova umthishebe lathi suka wehle uhlangabeze u-Ahabi inkosi yaba-Israyeli yakunangu Ahabi useSamariya bheka usensimini kaNabhothi hawu useye khona ukuyithatha ya wokhuluma naye uthi usho uJehova wena ubulele yini uthathile na wokhuluma naye uthi usho uJehova endaweni lapho izinja
zakhotha igazi likaNabhoti, ya izinja ziyokhotha negazi lakho, yebo elakho. ukusho ukuthi naye lo inkosi izofela la kufe khona uNabhoti. uNabhoti. Lapho izinja eyikhothe khona igazi likaNabhoti lafele khona, nenkosi igazi layo, Igazi lawo lizokhothwa igazi khona lokhotha la izinja khona lapho same spot, sekhuluma uJehova. sekhuluma uNkulunkulu. Le ndoda kodwa ayazi ukuthi lo ubulawa ubani. Ayazi ukuthi ubulawa ubani. Awushiya. Ubulaliswa unkosikazi lowa, kodwa kujeza indoda. Eyishembe bambela umnikazi. Yes. Babefana kodwa uJezebeli nenkosi uAhabi inhliziyo zabo zayifana. Babenonye. Zayifana. Benamona. Exact kwakukenene inkosi. Ukhozi kanolunye phela Angithi-ke lento ke mawusubuka inesifundo yeah. ukuthi ngisho ekhaya kanjena ngoba uNakhuzana usuganiwe, Yeah. ubheka umuzi kababa wakho. Yeah. Uma kona lo wesifazane icala lithwalwa indoda la igcekeni, Njoba kwenzeka kunokhuzana kuAhabi. Angithi Eyishembe. njengoba nje sesiganiwe, Yeah. uyawazi umthetho ushiyelwe ubaba wakho ukuthi mntanami la ekhaya kwenziwa kanje, Lensimo ungayidayisi. uhamba kanje. Nalo nkosikazi mayifika ngithi akasilutho la ekhaya, Yeah. uzomtshela ukuthi cha umthetho la ekhaya uthi. Yeah. Yeah. Uma sephuma emthethweni la ekhaya, Khala ku. ngeke kujeze kodwa unkosikazi uzojeza wena. Abanikazi bamuzi bathi hayi umthetho sawushiya kuwe. Shutha umtshelanga iqiniso ukuthi la ekhaya kwenzeka kanjani. Bese siyakhala. Lento ke nesifundo esinjalo. Uyabona indaba kaJezebeli. uJezebeli akagwetshwanga. Akahlangene nalutho uAhabi nendaba yokubulawa kukaNabhoti. uNabhoti wabulaliswa uJezebeli unkosikazi kodwa Akagwetshwanga. kuthe sekujeza kwagwetshwa inkosi. Kuthiwa lapha izinja zachapha khona igazi likaNabhoti. Nele hayi inkosi Itshela uAhabi. inkosi ukuthi nayo zoyichapha lapha igazi. Kwakufanele ingaphindi yabe. Usho umzila. Usho umzila izinja sezokugadile. Eyishali. Izinja zokugadile umzila. Lapho khona izinja ichaphe khona igazi likaNabhoti. Itshela inkosi ukuthi kusasa izochapha khona igazi lakhe. Hayi phela lokho noma yenga ushintsha izozikhola. Yeah. Ibuyele kuwo. Yayizozikhola ukuthi ngenze into ethize endaweni ethile. Yayizohamba ngelanga ukuthi mhlawumbe izohlaba utshwala. Mhlawumbe bese hamba lapho bese iyakhala ngoba kwasekusho uJehova. Kodwa inkosi izingane esishozini nje umona. Iyona eyasuggesta ukuthi insimu yalo. Kwasho ukuthi nomama wakwayo naye Bafana. yes. Ungathi unensimu esuka lapha kwaDangezwa. Mana Duba imbuzi. Uma ogandaganda ababili bedonsana ebusuku ebunyameni bengakhanyisi bobabili. Ngokuthi wena bengayazi. Donsana ogandaganda ababili ebusuku kumnyama. Ubona bengayazi. Bengena bobabili esuweni. Lana ke lo inkosi uAhabi nomkakhe uJezebeli. Wakudonsana ogandaganda ababili abangakhanyisi bobabili bedonsana futhi ebusuku. Ngoba kwakufanele lo uma ukuthi ugandaganda wawukhanyisa lo sifazana kwafuna ekhundla ekuchaba. Ngani nakho konke na? Yeah. Hayi ngoba ingceku yakho le ayiyeki ibe nensimu eyodwa. Uyabona uAhabi nale ndoda engale awufunde incwadi Samuel wesibili 12:1. Uyabona uAhabi na leyo ndoda leyo yayinkulu eBhabhiloni okuthiwa uDavid 12:1. Yeah. uAhabi noDavid ukhona izinto ezazila ngaphakathi hayi ukuthi babengakholwa babekholwa kodwa babe nalento yomhawu umhawu ukuthi ngathi yonke into ngabe yakho engathi nje ngisho bathule inkomo ezu100 wena ufumana abantu bafuya ithole imbili lapha ngapheshe uthi izazenza izinto zayithola uzuwele yombuso ungendayisela umhawu kodwa unenkomo ezi100. yes uyabona uAhabi noDavid babehlala into eyayihlala kubona ngaphakathi iyafana awufunde lapho uSamuel wesibili 12:1 uzubonke lento eyayihlala kuDavid ilento eyayihlala kuAhabi enhlizweni zabo ngaphakathi uSamuel 12:1 wesibili verse 1 Yeah. Samuel wesibili
uJehova wathuma uNathani uJehova uthuma uNathani uDavid umthuma kuDavid wafika kuye wathi wathi kwakukhona amadoda amabili emzini munye kwakukhona amadoda amabili emzini belamana enye icebile enye impofu ecebileyo yayinemihlambi eminingi inemihlambi eminingi nezimvu neyinkomo inemihlambi eminingi yezimvu nezinkomo hayi ukuthi unomhlambi into engabaleki imihlambi yena imihlambi yakhe yayingabaleki yezimvu nezinkomo eminingi kodwa impofu yayingenalutho ya inemvana encane kuphela lona ohlupheka unemveyo kuphela wayeyondla yena yakhulela kuye nabantwana bakhe yadla ukudla kwakhe yaphuza esitsheni sakhe lo baba wayefika ephuze bese iphuzisa ngoba umfowabo wayengafuni ukukhiwa amanzi phuziswe lemvu yalo lo wayefika ekhe amanzi phuze yena uhafo salayo la enkomishini bese phuzisa imvu yakhe umfowabo wayengafunda nokuthi imvu yalo iphuziswa amanzi la ekhaya yalala esifubeni sakhe ngisho engafuni iyofakwa lapha esibayeni la khona izimvu zakhe ngoba webothi impongo zakhe ezoyibamba bese iyazala bese ziyanda wayengafuna ukuthi ingene esibayeni lapha kwempongweni efuna ilale naye lo endlini enesho ukuthi ngeke izale yaba kuye kungathi indodakazi yakhe wayehleze iphethe ungathi ingane yakhe wafika isihambi kulo muntu kulo muntu ocebileyo akathathanga emhlambini yakhe ukuhlabela leso sihambi esafika kuye kodwa wathatha imvana yomuntu yomfowabo lohluphekayo wayihlabela umuntu owafika kuye ifana uhluke ngani uDavid noAhabi hayi sisodwa isilwane esiphila kubo isilwane esasiphila kuDavid wathi mayishona sahamba sawungena kuAhabi David emdala uDavid uAhabi wayengakaphushwa uDavid emdala wathi mayefa uDavid isilwane esasiphila kuyena saphuma sangena kuAhabi lento abathi ngesiZulu umgolo umona lo ongachazeki ukuthi umuntu ehambe yontshontsho kodwa ena 50 million ebhenki Shutha sibuyela kuleli yaphuzo sokuthi ayilapheki lento okuthi umona. Ayilapheki wedudu, ayilapheki. Uyabona umona uqala esifini. Yabona uma ufunda uGenesis 25 verse 21. Izingane ezazimbili amawele okuqala. uJakobe noEsau. Bakhahlelana esifini. Genesis 25 verse 21. uEsau umona wayenawo esifini. Wayenomona esiswini. 25 verse 21 uGenesis wayenomona khona eswini wamkhahlela bathi abantu uNkulunkulu uyakhetha yini uNkulunkulu engambusisanga uEsau wabusisa uJakobe uEsau wayesenzeni ngoba wathi mabezala mawufunda base Roma 9:13 bathi mabezala wathi uNkulunkulu ngiyamthanda uJakobe kodwa ngiyamnyanya uEsau bezala base bathi abantu uNkulunkulu uyakhetha yini Shutha siqale kumaRoma yabona nje amaRoma 9:13 isho njalo ithi uNkulunkulu wamthanda uJakobe kodwa wamzonda uEsau bathi abantu uNkulunkulu uyakhetha wayemzondelani umuntu ephuma eswini cha uNkulunkulu umzondela ukuthi ukhahlele umfowabo lo eswini wamkhahlela beseswini mawufunda base Roma 9:13 verse 13 njengokulotshiweyo ukuthi ngamthanda uJakobe ngamzondo Esau ivaleke uJehova wayesho lokho ukuthi ngamthanda uJakobe ngamzondo Esau kusho uNkulunkulu kanti noNkulunkulu uyakhetha akakhethi uNkulunkulu ubuka wena yabona uma wena Dumo uzozonda nangundaba engakonanga ngalutho funa wathi uNkulunkulu nawe usiyakuzonda ngoba wena uzonda lo for no reason uMathewu 9:12 futhi yenza kubantu lokho othanda bekwenze kuwena uthi sithethelela amacala njengoba nathi sithethelana namacala kithi uNkulunkulu umuka wena wazonda lo kodwa lona engakonanga ngalutho automatically uNkulunkulu yena usuke sezonda wena Genesis 25 verse 21 uIsaka wakhuleka kuJehova wathandaza uIsaka kuJehova ngomngaka ngokuba
wayeyinyumba uJehova wamuzwa uRebeka umkakhe wasemuzwa uRebeka umkakhe wakhulelwa waseyakhulelwa-ke lo mama bathi abantwana ya bagubushana phakathi nanto base beyaqhubushana kodwa wayikhahlela omunye u-Esau wayikhahlela uJakobe phakathi esiswini yayisi indaba wathi uma kunjalo nginjengani na uyabuza-ke lo mama lona uthi kodwa nazi ingane ey'khahlela la esiswini uma kunjena kwenziwa njani waya kubuza kuJehova base beyobuza kuJehova ukuthi senze njani nazi iy'ngane esiswini ziyaqhubushana wathi kuye uJehova zikhona esiswini sakho izizwe ezimbili khona izizwe ezimbili uyazalwa nomuntu nizalo babo yedwa noma moyedwa kodwa uthola ukuthi nina ngale la inalandwa khona ngale mfihlakalweni anibona abandawonye nizalwa ubaba oyedwa noma moyedwa kodwa anibona abandawonye wobona ukuthi ekhaya khona othanda insango khona othanda isonto lona othanda insango ngisho inkonzi lethu ekhaya uphuma ngesikhala ningabandawonye kodwa nalandwa endaweni engafani wena walandwa endaweni yenkonzo lo walanda ngala eJamaica ningabandawonye kodwa nilandwanga ndawonye uJakobe noEsau ya kuyakwahlukana esiswini sakho bazohlukana ezimbili bazohlukana labantu khona esiswini esinye siyakwahlula esinye siyokwehlula esinye esikhulu siyakukhonza esincinyane uthi uNkulunkulu lomdala uyokhonza lomncane omdala-ke ubani u-Esau omncane ubani uJakobe uthi uNkulunkulu-ke lona omdala uyokhonza lona omncane ngoba uNkulunkulu lona omncane wambusisa into wayenza uNkulunkulu ukuze kubonakala ukuthi ubani obekhahlela omunye qhubeko izosho ukuthi ngesikhathi sebezalwe uNkulunkulu wayefuna bebona ukuthi hayi ukuthi abantwana bebeqhubukushana khona okade ekhahlela omunye khona benempi esiswini khona obekhahlela omunye wathi uNkulunkulu lindani ngelanga bozalwa ngaphi niyobona ubani obekhahlela omunye qhubeka zaphelela izinsuku zakhe zokubeletha bheka esiswini sakhe amawele okuqala eBhayibhelini asephuma lamawele waphuma okokuqala ebomvu u-Esau lona enjengengubo yoboya umzimba wonke kuthiwa u-Esau umzimba wakhe wonke wayenoboya nje eyihwanqa nje umzimba wonke waphuma kuqala baqamba igama lakhe ngokuthi u-Esau wathi ephuma nje esifini kwathiwa igama lalo u-Esau ngasemva kwalokho waphuma umnawe wakhe wasephuma umnawe wakhe ephuma kamuva isandla sakhe sibambelele esithendeni sika nakho isandla sibambelele kuphi esithendeni uNkulunkulu ufuna kuvela ubani obekade khahlela omunye u-Esau wayikhahlela uJakobe waphuma lona embambe ini isithende enzela kubonakala uNkulunkulu ubani ade khahlela omunye yikho uNkulunkulu engambusisa ngo-Esau wabusisa uJakobe ngiyakulento ukuthi maqhamu ubuze ngomona uphuma nawe esiswini umbuzo nje u-Esau wemkhathelana uJakobe ngoba esiswini ikhona indawo yaleliwele khona yaleliwele abahlali ndawo leli hlezi la futhi noma esephuma waphuma kanye futhi uzobona uJakobe wayekhona wamdedela u-Esau waphuma kuqala kodwa kuze bebona abantu ukuthi ubani okakhahlela ngisho ephuma ubani okade khahlela omunye walona ngizolibamba unyawo ukuze kubonakala ukuthi wena ungkhahlela bathi mabephuma wathi uNkulunkulu ngiyakubusisa wena okade ukhahlela impamvu uNkulunkulu kuhamba nalo shawayo njengoba ethi ushembe ushawaya kalahla mangayidingi uNkulunkulu kachemi nesiqhwaga sifunda thina la ethamboneni kwahamba insizwa ziyogqika khona inyanga yayilapha yayinembuzi eningi bahamba abafana beyogqika lapha lo wathatha umngane wakhe samsogqika lapha bafike bagcatshwa sathi thina ekuseni sibheke ey'koleni samfika lo munye enqume kanje ebridgini iy'ngcabo zivuza igazi uma besha abafana ababhemayo lapha eduze kwebridge bathi zathi uma ifika ebridgini lezi nsizwa yathi le kuyona ebivele isiqhwaga nekade ethiya kuyogqika yathi abona njengamanje asadilile lo inhlamvu lothi wathi hayi sangena waloshosho walona hawu galagala leyanyanga ayisangeni inhlamvu walona ngisho ngathi nje lutho wathi ngeke
wabona wadosa isibhamu ofaka 2 bullets esifubeni Sesikhwakha. sisikwakha wathaqathaq sawu isikwakha samdlula thina elele kanje nombhemu ziphume ngapha emhlanje zingenela isifuba isikwakha sambe sogqisa lo oyiva sithi njengamanje inhlamba isangeni lathi iva kakhulu yangena inhlamba yokuqala yaphuma ngapha ngena isibili yaphuma ngapha safi isikwakha imva akachemi neyikhona elutho buka kuDavide noGoliath lithi iBhayibheli lami ihawu lakhe lalingadinga amadoda ayisithupha ukulisusa phansi elikagoliath lalingadinga amadoda ayisithupha ukulisusa nje phansi lingale lalikho leli awuthi ngane nawe ungalibamba leli awubambe mbo awubambe la awuqukuluthi awuqukule mbo Awulele. hayi lalingekho leli ungaliphinda mhlawumbe 100 times ihawu likaGoliath lalifuna amadoda awusisi ukulisusa phansi kodwa uNkulunkulu wamanga nomfana omncane wathamba emfuleni othatha amathe ufakela kwindlu yemali uqho sawe isikhwakha uNkulunkulu uvama ukuchema nalomuntu lo osokuthiwa akalutho uzoma naye kuNkulunkulu umona makhamba ngoba le ndaba lokuthi iqale kuseni liyashona manje yomona uphuma nawe esiswini yazi ukuze ubone ukuthi ingane iphuma nawe esiswini okwenzani wothenga i-toys ingane engakakhulumi yabo lokho kusakhasa futhi uyinikeza i-toys idlala ithi mayiqeda ukudlala noma ingakaqedi bese uliboleka wena izokunika into umzali bese unikeza enye ingane bese uyathula ubone uzokwenzakalani akakwazi ukukhuluma akazi lutho kodwa uma kwatha toys layo wayinika le izoyihlala kubhongwana le umona sonke sinawo uzalwa nawo kodwa into ebalekile uzama ukucontrola nomuzi ukuthi uyaphakama wena wehlise mina ngathi nje umona into yokuthi hleziphethe amanzi ngoba umona umlilo ila mawuzwa ukuthi bawuthela amanzi ngoba unamanga mawuthi awunawo uthibe njengoshukela njengomuntu onoshukela nje kufanele enze namasweet ephatheni mayenza ushukela ukuthi athi ugqika amasweet noma ephuza amaphilisi ashukela ewenza ukubhalansisa nomona kunjalo akekho ongenawo akekho umona futhi mningi kakhulu kuthina abantu besilisa uyakwazi ukuyibona ukuthi nginomona ngiphila nomona ma ungakwazi ukuyibona usungakhona ngoba ma ukhona yonke into esegazini lakho uyayizwa futhi uyazazi Ngoba iphila kuwe. iphila kuwena Nawe uphila nawe. ma uthi awuyazi uqamba amandla mina nje ngiyazazi ukuthi ma wenzeka ngibila ngaliphi percent ngiyazazi ukuthi ngiyazazi into engicapable ukuyenza nento engekho capable ukuyenza nento engisho ukuthi talent akuyona into yami kodwa umuntu menga ngiphusha amawala ngagcine ngifike la yabona manje ma umuntu ufuna uzazi kodwa bese ukwazi ukuyicontrola ukuthi ngizoyicontrola ngisukela ngigcine la ngoba umoya phuma nawo esiswini ukhona umona omuhle kuthiwa ke hayi lo unomona kodwa umona wakhe muhle ukhona makhamba buza ukuthi imuhle ilona ukuthi uma uthenga imoto zakhe mhlawumbe kunomfana wakamakhelwane ongenayo imoto bese sabuka efethu ayizwakele ngiyakubongela imoto eyithengile mfethu mfethu yizwa ngigqugquzeleka ukuthi nami ngiqoqa amasenti nami le moto uthengela uhlobo engiluthandayo ilolu uhlobo engiluthandayo bengisaba ukusho ngoba imali anginayo manje ngoba usuyithengile ngiyagqugquzeleka sengiyabona le moto iyathengeka ungethuki mfethu uma usubona nami sengihamba ngalolu hlobo lwemoto yakho umono right uma ubona umuntu eneyinkomo ezinhle zidlala kahle mbuze yakuyena umbuzo wenza ngani akuchazele bese wenza ngalendlela akuchazele ngayo hayi uzoyintshontsha ekusuni ukhona umono omuhle ukhona ma ubona umuntu enenhle yakuyena uzofike yena akutshela wenza ngani bese nawe uhamba uyokwenza uyabona uCoca-Cola inkampani yokuqala nje ezidinga emhlabeni Coca-Cola ngithi kodwa seziningi inkampani ezingaphansi kwa-Coca-Cola kodwa uCoca-Cola kabanga nomona kwathi makufika lezi ezinye iy'nkampani zathi Coca-Cola nathi sicela ukwenza udingo oyinhlobo ethile kodwa ngaphansi kwe-umbrella yakho Coca-Cola wathi Coca-Cola ngenani
uyabona abavuka umono uthi ngeke Coca-Cola enze drink yethu nathi drink singawenza kodwa siye kuyena uCoca-Cola siyoshayisana ukuthi Coca-Cola sicela nathi kufana neToyota yabona iToyota khona iToyota Corolla khona iToyota bani Cressida khona Fortuner Toyota bani sekukhona no-Lexus ke manje abangaphansi ka-Toyota angithi uyabona lawo bantu bathula bajayele Toyota kanti imoto yedwa asiye kuyena siyothi Toyota thina siwuLexus sicela ukukhanda imoto kodwa ngaphansi kwe-umbrella yakho wathi Toyota hayi abayanga ukontshontsha imoto zakaToyota bayishintsha bayibhala Lexus cha umono right manje ke umona machama ukhona omubi khona omubi lona omumbi ke lona olahlisa umuntu lo wenza la madoda ezebulala uJesu ethathe ingubo zakhe bakufuna beye kuye bethi inkosi wenza ngani lezembatho ithunyelwa ubani uyifakani lezembatho zakho amandla akahlala imfihlo yakho yini mina ngibona ukuthi wayenomoya kaNkulunkulu wayevela uNkulunkulu eyindoda kaNkulunkulu wayezobahlephelela ethi hayi wena zokunika amandla ukuthi umuntu mayishwabela umlenze makwamthinta sini wena zokunika ukuthi umuntu mayengaboni uthi abone wayezobanika leyo ngxenye naleyo ngxenye naleyo ngxenye kodwa bona babefuna ukuba uyena himself ngoba wayezo uthule kuthiwa ibhantshi lakhe lona labangwa kakhulu kuthiwa lalingilingile into engathungiwe into enganamphetho into eqhushwe kanje into engasiwa akekho umuntu wakwabona lokho into uChains Bond akazebe yazo amabhantshi uChains Bond akabanga nalo ibhantshi lagqoka uJesu kodwa nalono wanikwa esebebunela uJesu waligqoka umoya lo kaJesu awungena lithi iphela iBhayibheli kwehla umoya phezulu onjengesimo sethu wangena kuJesu into ofuna bayifuna kuJesu akuzona izembatho loya moya wesimo sethu lo wesimo sethu bethi inkosi awutshela uJehova phela ehlise loya moya besehlisele nathi khona ingoma kaShembe ethi yehlisela ithi yenabisa noma ithi yehlisela izibuso zibhekwa kwamakhanda ethu ithini ithi yehlisela izibusisi kuphi phezulu kwamakhanda isho lo wamoya wehlela kuJesu wehlele phezu kwamakhanda into yabona uThemba uyasithanda wehlele kithi funa uma uhamba la emgwaqeni noma emoto bethi abantu awu nkosana uyaphila nkosana awu inkosana onyazi awuphuza udile bengakubuza ukuthi man uyiNazareth usondaphi wena hayi unenkinga bethi usondaphi mina umuntu la eBhayibhelini engibona sengathi umona wayengenawo mbona ngathi lokho akuthiwa uJohane lo wabhabhatisa uJesu angithi uJohane uyena kwakungathi uyena omkhulu uJesu engakafiki lize lithi iBhayibheli mawulifunda kahle lize lithi kubantu abazalwa uma uJesu engabalwa kubantu abazalwa abakhona eBhayibhelini lithi akekho engakoJohane lisho ngobukhulu ngendlela uNkulunkulu wayebeka into yakhe kuyena uJohane ubani athi wabhabhatisa uJesu uJohane manje kodwa akabanga nawo umoya wayengenawo umona namahlombe futhi wayengenawo buka inomona wayohamba ecingwa ngisho sekufanele ezobhabhatisa uJesu uJohane wayenamandla ukuthi ethi ifa ufe buka ngoba amasosha ambamba amvalela etilongweni wathi sekuyiphathi ibirthday party kaHerod wahanja wathi uHerod enganeni yakhe mntanami ngifuna usini udanse la kodwa bese usho ufuna uthi lo mntwana ayisawubuza kumama ezindaba umkaHerod wayemenyanya uJohane emnyanyela uJohane uyashumayela phela dube khona abantu abazokunyanya benyanyela awuthi kunesibhala lesikhathi kukhona abantu bekunyanyela ukuthi bekunyanyela ukuthi uyashumayela indaba kaNkulunkulu bekunyanya uthi ke lo mama enganeni hayi wena mfuna ukuthi ubaba kufuna ikhanda likaJohane asisho incwadi bayifundela bona abalaleli emakhaya uthi thanda ufuna ikhanda likaJohane 14 lapha 14:6 ilapha 14:6 uMathewu unika nangomaqama futhi eyifunda
uthi ayinde sifunde manje ithi kwakusuku lokuzalwa Matthew 14 verse 6 i-birthday party yokuqala emhlabeni kade yaqala lento kwafa umuntu yama-birthday kwafa umuntu nge-birthday Matthew 14 yokuqala verse 6. ikhanda likaJohane wayesethi umama Ya, wakhamba owadala inkinga ngoba umama wayenenkinga noJohane. noJohane engamthethelela Yini inkinga yenayo? ngeke siyikhulume phela ngoba ingena la isenyameni ila enyameni Matthew 14 verse 6 uJohane wayesemoyeni lo waba la enyameni enyameni efisa ngathi uJohane Ngake efisa ngathi uJohane engake mbonela engalweni effect engalweni uJohane wathi cha ngize ngizwi ngomoya. likaJehova Angikho lapho. ngihamba ngomoya wagcwala lo wathi umoya okwenzani ingane masizobuza ukuthi mama nangu baba ethi angicela into engiyithandayo uthi cela ikhanda likaJohane ubanine phakathi kaJezebeli nalo onakhuza Bafana. umkanakhuza umkaHerod ubani wangena umoya womunye isipoke esasihlala kuJezebeli saphuma kuyena sazongena kumkaHerod umkaHerod ya ngoba uma ingane izobuza Ya. uthi cela ikhanda likaJohane uthi nje cela ikhanda likaJohane Lesipoko somona sahlela kulo. sangena kulo ngoba lona uyaphila kodwa manje lana uhlezi Nesilonda. nesilondo ukuthi kodwa uJohane woze kumchitha ungenza nje wedwa nala endlini esonto esontweni uyahlala umuntu nomuntu la wobona umuntu mawuthi jamthethe uzuthi usibanibani ushonile ethi zaphumula Ayisibaningi ngesikulowo moya. hawu Awusibaningi. zwana Hawu, phela iqiniso sibaningi. Yenza ngathi- Matthew 14 verse 6 iya kepha iya kusakhethela usuku lokuzalwa kukaHerod lwalungiselwa nje usuku lokuzala ibirthday intombazane kaHerodiya yangena ingane zalo uHerod yasina phambi kwawo uHerod yakumkaHerod Ya. yasina ingane yakhe yamthokozisa uHerod wajabula wathi angane yami wasina ngakho wafunga wathi uza kunginika lokho ezakucela uthi ke mntanami ngizokunika noma yini oyithandayo usina kahle ya isiyaliwe unina yathi yasiya kumama wayo wasethi umama wayo ngiphe lapha esitsheni wathi umama wayo hamba ucela ikhanda likaJohane libe sesitsheni libe kwesitsheni ikhanda likaJohane umbhabhadisi wathi hamba ucela ikhanda likaJohane umbhabhadisi inkosi yadabuka yakhala inkosi kepha ngesifungo isifungile nangakho ababehlezi nalabo ababehlezi nayo ya yasho kuba ilinikwe yathi hayi inkosi ayihambani nomnqumo uJohane nibuyisa ikhanda ingane yami yalifuna ikhanda yathuma yanquma ikhanda likaJohane etilongweni lanqunywa ikhanda likaJohane into yadada ikhanda likaJohane lize linqunywe umkaHerod ya wayenekhona khikhi noJohane ya phela ngabe unamanga dumo mawuthi emhlabeni yakho umuntu onekhona khikhi ngabe unamanga hayi ngabe sihlezi namakhona khikhi sinawo amakhona khikhi Nwaba. akhona Angashayiwe. kuthiwa yathi enye indoda isishonile sifika ngale kwelizayo mayifika abantwana basebenze bawunikele enkosini izinto zeyingasalungisi ishonile yayi kade ihamba igcotshiwe kodwa esontweni Ya. sebeyobuza bathi inkosi ubaba beyigcotshiwe wenza kahle esontweni kodwa manje kumele washona izinto zethu ziyabheda lithi sonke uthi ushembe hambani niye ekhaya ngizonitshengisa ukuthi inkinga ikuphi inkinga ikubaba wenu uthi ubhuti omdala wathi mayelele kusuku wabona ubaba wakhe sibona kasweni ya ushembe wanika ubaba wakhe ukhiye wathi mina vulela iy'ngane zakhe inhlahla uthi-ke yajabula le ndoda uthi the ma isajabula wayesethi ushembe qala uvulele iy'ngane zanangu lo komba omunye umgcono ya owayemngani ngalo qala uvulele iy'ngane zalo inhlahla bese uvulela iy'ngane zakho inhlahla kuthiwa le ndoda phela ubeka phansi ukhiye yathi ngeke iy'ngane zalo zivulele iminhlahla besingezwani lo besingabangani kodwa besingezwani nalo yawubeka phansi ukhiye yathi wathi ushembe hayi bo njengoba iy'ngane ey'hlupheka wena vula inhlahla kodwa qala uvulele iy'ngane zikamngani wakho inhlahla bese uvulele iy'ngane zakhe sezize zazobika kimi yathi lo ndoda akahle-ke shembe ngengwenze lo uma uthi angivulele iy'ngane zalo ngangamfuni nje sisaphila ngangenza nje
Dube uyahamba nomuntu ufothi nihambe yonke indawo nishumayele uyenza nje uyakubuka akakufuni uyakubuka nje uyothi mzukwane kuthiwa uyagula bese ethi hawu akakafi makwathi uyagula ebuthi awukakafi bekubuka thiwa indoda ubeka phansi uthiwa umfana waphapha umfana ekhala wavuka kumndeni wonke wathi hayi sesingaya nje phela kushembe siyodlala ngesikhathi sobe sidlala ngesikhathi sethu inkinga ushembe sesitshengisile ubaba ukhiye ubeke phansi ngale kwesizathu ngokuthi ngeke evule inhlahla evulele ingane zikamngani wakhe bese evulela thina ubaba ukhiye ubeke phansi ufasile ngale uyafasa umuntu ngisho sengale ethi ngeke mina uyazwa njalo Khethi ethi ngeke awubeke phansi athi uyonikela embengeni konze kuphela imali ithule le ndoda ngeke mina ngiqale ngiyovuleleka mfowethu ingane ngengikwenze lokho ngani khona umuntu ongafiki Dube engowake nisho ngahlaba inkomo ka 20,000 mabethi bambuza wona hawu walana uhlatshiwe nje ngale kwamfowenu ethi hayi inyama nginayo nje mina ngicela ifridge leka ngilambile mina ngithi T-bone khona inyama namagama T-bone fillet uyazi mina Dube bathi ngeke ngiyihlinze inkomo ekhaya ngike ngiyithenga inkomo ihlatshwe la kwenza imicimbi wena ngicingile T-bone nama-fillet nayo yonke lento ngayitholi kodwa khona abantu abathi badla T-bone ibhalwe le T-bone fillet enkomeni futhi ayikho kodwa ikhona yona mowethenga ebush i-T-bone kodwa la kule hlatsheka wakwethola kini manihlabeni umsebenzi i-T-bone ikhona nyayazi mina i-T-bone enkomeni leyomcimbi fillet enkomeni leyomcimbi abayimukele okhokho le abayimukele kodwa nisihlukanise ngesigebe okhokho usubeka lapha esamuthi i-T-bone ke ninaba kwadong kunzi izophuka uphondo nansi i-T-bone ngeke lonto ngeke nayi fillet basikithi isikoma namhlanje inkomo sengathi mthetho wamafaka kubala kamashingana umlamula inkunzi ibulalana uthi nansi fillet hayi angiboni ngafuna umbengo nje kodwa bakhaya into engisho into kufanele zami ukuyilungisa ukulungisa lo mona ola ngoba uyozivimba singafiki la kufanele sibe khona ngoba kuthiwa lathi ilanga selizoshintsha ibhanje lathi ilanga bonke abantu oxabene nabo nabantu onento nabo la ngesikhathi umphefumulo wakho uhlukana nesidumbu uqala kulogcina ukucabana naye ucela intethelelo kuyena uma engakuthetheleli uyahamba uyohamba kubo bonke uzofika kumuntu owaqala ukucabana naye kusukela useyingane indeke le ndaba isikhathi ngesikhathi mawufa nje phuma umphefumulo lo muntu ogcine ngakucabana uqala kuyena umuzi ngentethelelo mfuna yakwaJehova ethi yawe nathi ungeyisa wena emhlabeni mina ngicela ukumelana nje 20 years ekugwebe nayo indlela agweba ya wathi ubabilanga kunabantu abahamba emhlabeni uJesu engakazalwa abangakafiki lapha yakhona is 2025 years uJesu washona kunabantu abashona uJesu engakazalwa abangakafiki la kiwa khona abangakafiki uNkulunkulu itopi abantu ababebonile ngoba khona lapho umuntu ekugwebe ngendlela yakhe khona lapho uzokuthi uyafika nje khona uthi umndeni wakulowo muzi awumfana sasinengane yodwa yabulawa wuwe besicela uhlalelana iminyaka engamakhulu amathathu yikho wathi uShembe ningaqali ukwenzela umuntu umsebenzi la ekhaya ningakayi ukomnikelela ngento enemphefumulo uShembe nicela uShembe amsondeze nicela amsondeze qala nomnikelela ngento enomphefumulo ngisho eseshonile hambani nomnikelela ngento enomphefumulo ngoba ngesikhathi ethi uShembe thuma umqondisi akhanyisa indlela uShembe ukhipha umuntu wasezulwini ophethe ithoshi lasezulwini oma phezu kwethuna ngesikhathi lo muntu nimgqiba niqeda nihamba lo muntu uyakhanyisa kanje wena ulandela nanga umqondisi ngesikhathi ufika esitheni sakho umqondisi akakhulumi ukhanyisile kuphela wena ukhuluma nalo muntu alalele umqondisi athi lo muntu uzoma la 300 years nami umqondisi umqondisi nethoshi yena ukhanyisa indlela ithoshi engapheli mabhetri kuze kufike leso sikhathi ukhanyisa indlela
ngesikhathi abakini beyakushembe beyonikelela yike ushembe maNazaretha uthwala athi ivuka maNazaretha kube kuye ngami ngabe njalo ngesabatha ninikela uTiki ninikelela abakini abangasekho labahamba ukuthi ushembe basondeze ngabe njalo ngesabatha ninikela ebasondeze ba khona abakude kakhulu bakude ngisho ukwedlula ingaphesheya lo lwandle ngale kwelizayo Walasho njalo uThimo kwenye insizwa beyilethile ingeloni nothi nayi sikhathele sihlabe ikhumba zingaka zigcwele indlu bayisa othingweni kwathiwa hamba obekela ushembe wathula ushembe inikela lawo buka umnikelo wathi mntanami ekhakini akekho umuntu owayekukhanyeni finish noyedwa finish ukhokho wakho ikhanda laye ebumnyameni Nakho. bonke abalandela ngemva bayesinyameni nakho yabona uyadlala esinyameni kanjani makhaya ngesikhathi ubekwa phezu kwethuba umqondisi usuke liphethe ithushi khanya alikhanyi ngogesi alikhanyi ngamabheki likhanya ngamafutha asezulwini ngesikhathi wena ngekho umuntu osontayo lapha ekhaya mhlawumbe uyashona ingane zakho zisala isonto awusanikelelwa muntu ithoshi likamqondisi Njengokucisha. lithi Izincisha nya. usho njalo uMathewu 20 ukuthi kwakukhona izintombi ezazisho lezi ezinye zayiphethe ibani amafutha engawaphethe lezi zayiphethe ibani namafutha lezi ezazingawaphethe amafutha zenze njani ibani zacima ibani ushembe ngale mali njalo ngesabathi ithi ishumi lenhlambuluko usukenzela ukuthi ungabuye emhlanganweni unganikelanga nikela noma ishumi lenhlambuluko ushembe kwahawukela ngisho ngeshumi lenhlambuluko Ukunikela kuyimask kanje. imask ngeshumi lenhlambuluko elimenyezelwa ngisho embhojeni ethi ishumi lenhlambuluko njalo ekuseni liyamenyezela emini liyamenyezela Ukala ngalo. uwenzela ukuthi ngisho ngathi imali yokunikela bungenayo uthi ushembe uyakwazi ukolanda umndeni wakini wonke esihogweni esigodini sosisi ngeshumi lenhlambuluko ngeshumi lenhlambuluko athi bonke abakwadube noma ethi bonke abakafazi ingane abanikelele ngeshumi namhlanje ngithi abaphume sokweni bengene ezulwini ngoba izwi lakhe ngalaliphikisi uyakwazi ukuya eyobalanda ngisho leli ishumi kade ungenalo uzothi mase kuyonikelwa uguqa ukuthi inkosi ishumi kanginalo kodwa nkosi ngenhliziyo yami evumayo ngomoya wami ovumayo ngiyanikela nkosi kodwa leli ishumi kwalona lenhlambuluko anginalo uyalalela ushembe ehambe yobalanda ngomthandazo ongenamali ongenamali it's a must kodwa amafutha esibanini sikamqondisi ayaphela yikho ke ethi ushembe ubulwele njoba nje amaqhamunzela insizwa lapha ekhaya thandaza emntengwane thandaza nje ngathiwa imifi yaphela ekuhambeni kwesikhathi kodwa uthi inkosi ngiyacela ukuthi ey'nganeni zami lento yakho yasezulwini ivuke isho njalo uJobe 7:14 ithi khona ithemba emthini mawunqu ukuthi ihlumela lawa liyophela liyophinde ihlume muze ukuthandazela ukuthi wena ube yiNazaretha kakhulu wena wazi ukuthi uyashumela vele ngokusahlumuka wena ngomsungana kodwa njalo uma uthandaza thanda inkosi ngiyacela ukuthi lento eyitshale ikini yokukuthanda ayihlume ingane zami noma mangilala ukuthi ivuke ngoba ngale uyangena ngengane ngisho ukuthi sisogweni mina ubaba wathi mfana wami sengizohamba kodwa mangihamba ngibona indoda inemnyango kanje yangibiza kathathu yathi fakazi ngasabele ukuthi lempande shadi yala ngimkhona la kusemnyangweni wezulu uthi nimi kanje le ndoda yathi mina ngushembe lana umuntu noma engamuhle kanjani ezweni ajatshulelwe yibo bonke abantu kuchwaza ihlwele mayiqhamuka kodwa mangithi angangeni la kangeni yathi le ndoda umuntu noma engamumbi kanjani bemnyanye bonke abantu ezweni enyanywa bakubo enyanywa omakhelwane ney'hlobo kodwa mangithi mina la kangeni uyangena lana mphikisi izwi lami liyaqala liyagcina la wathi khomba ingane ezokuhambela ngoba wona akazi uhambe ukuhamba ngoba lana ngiyamfaka umuntu mina ngengane uma ngiyenza into enhle ingane wabatshazwa kodwa awucha ingane kabani yaze yenza into enhle uthi ke lo muntu wathi kuyena ngiyangilandela lo muntu bese ngifaka la uma ingane ke yenza into embi noma ngabe besela ngaphakathi
ingane yakhe egcina imkhuba ezweni kwabantu ozimkhuba yengane yakho ngiyakukhipha la ulahle ngapha uyangena ngengane uyaphuma ngengane lolu uhambo ke siluhambela okhokho nobaba nobabamkhulu nabafundisa la sebalala ukuthi makwenzekile inkosi yami senza kahle ushembe uyobafaka nathi kodwa ma futhi nesenziyakambi ushembe uzobakhipha ngisho bengaphakathi ngathi kuthiwa umuntu umfundisi wakhishwa nengane yakhe eyibhema ugwayi eseshonile ngale kweliza wakhishwa ngengane yakhe eyayibhema ugwayi wanele washona ubaba eshomana nabangani yona ngokulayitha ngesabatha kuthiwa yayibhema impela kodwa ihloniphe isabatha kuthiwa ngesabatha yayiqaleka iziphuze inamaphilisi ekhanda grandpa compress disprin sokuthi njalo makulihlanu lesi sithenga amaphilisi ekhanda ithi nje ngeke mase kushona ilanga ngelihlanu angiyenzela ubaba wayemfundisi ithiwa yasiyaziwa ngisho isitolo sangomuntu ngolesihlanu ayiwathenga amalungu ithenga amaphilisi ekhanda yenzela ukuthi ikhanda baselithi nqe ilusi ithi amaphilisi ulukuthi ihlonipha ini ubaba kanti ubaba ungapela ungene ngale emzini wamanazetho kazi mina ngaphezu kwelanga nenyanga yaqaleka kwaze kwayehlula ukuqaleka kuthiwa yasithi hayi nobaba useyaqala namaphilisi ekhanda ngisawazwile sengiyawaphuza amaphilisi ikhanda kuthiwa yasiulayitha ngesabatha kuthiwa ngalo lelo langa inyoka yashaya inkomo inyoka yashaya inkomo beswa sekuthiwa inkomo isishawe inyoka bathi mabeyofika kuthiwa bafika inkomo idindizilinga ishawe inyoka kuthiwa kwathi kusuku esifika le ndoda ifika kugogo usekhona ugogo yafika kugogo le ndoda yathi umfana usengikhiphile bengisendaweni enhle kodwa umfana usengikhiphile ulayithe ugwayi ngesabatha ubethi maye ulayitha logwaye udonsa ukuthi ubushisa mina ngize ngaphuma ngiyiphumele mina endlini yesonto ngayiphumela ngama ngaphandle uthi bengizomlanda ngase ngikhuzwa abadala ngase ngibulala inkomo kodwa bengizomlanda lo mfana sengivalelwe ngale nginokugwayi ngihleli ngaphandle manje uyaphuma ngengane uyangena ngengane uthi ngihlaba inkomo nje bengizobulala yena kodwa abadala kakhulu kunami bangikhuza bathi hayi ngiyabathanda ke lapho yabo labo bathi wahamba phela nomfana ilayitha ugwayi ngesabatha akusho ukuthi isifungo esisuke sifungwe umzali wakho noNkulunkulu mase hambela umzali sisala sisebenze kuwo ngokuphinda phindiwe kodwa ungafunganga wena kufunga yena ngoba uyinzalo yakhe dube yabona kodwa uyayi ukuthi mawufunda umthandazo wesabatha umthandazo mawunikeza umthandazo ngoba usha umthandazo inkonzo phela khona umuntu okefunda umthandazo akathi ufunda ubona ungayiswa lento ukuthi okungcono ngisho sengathiwa ayakuvalwa sihambe uze uthi ayikha inkonzo seyiqediwe khona lapha athi khona ushembe athi nezizukulwane uthini uJehova mbongeni nezizukulwana ngithi uJehova manazatha nezizukulwana zenu usuke uthini yini izizukulwane yithi phela lapho akusithi uma nje wena Dube noma uyiNazaretha noma wazala ingane eziwu-50 kwethu kuyayiphoqa ukuthi zibe amaNazaretha isizukulwane sakho phela noma engahamba ebone yiphi inkonzo ethi ufuna ukosonta kuyona kodwa kuyamphoqa ukuthi akabe yiNazaretha ngalo mbhalo othi mbongeni uJehova maNazaretha nezizukulwana zenu uma nje umzali kathi ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni wakhetha uNyazi automatically nonke nengane zakhe seningamaNazaretha akukuthi mina ngizoyikhethela inkonzo ye-choice yami ayikho yakhethwa umzali engeyakho nonke yabo thina la ekhaya
kwafika ugogo uMadube lo bengikhuluma ngakho ukuthi wagana ukhokho wafika la ekhaya eyintombi ka25 babehamba noBombela wazogana ukhokho wangemukela ukukholwa wathi ngengikholwa nje wayiphuma yethu ugogo esontweni isonto lalisela la ngakwaNtuli la kunethempeli lalilanje bathi ukuvusa umzi mhlophe nje uvuswa lelo thempeli elidala elalela ngakwaNtuli la hayi ngapheshe emzi mhlophe la ngakwaNtuli ogogo ongayintombi ugogo vele ungayintombi ozala ukhokho ogana ukhokho uMaqakela ozala umkhulu soqamukile babesonto lapho wathi ukhokho angeke mina ngisonto mina awu ngibe uyivaka phela kuyesontweni ukuyivaka moyo esontweni wangayi wayihlalela wazala omkhulu wabathatha ukhokho wahamba nabo ngapha ensizweni wabanika lento lathi samzoshaya insizwa moyo esontweni uzukuthi uyesaba zashaya induku zangasonto wangena ugogo umjahisi egana umkhulu soqamukile sekuhamba bani ugogo uMadube nogogo uMancube besontweni bobabili ukhokho akaya esontweni omkhulu abaya esontweni washona ukhokho kuhamba isikhathi bashona omkhulu obaba baganwa inabo omama angithi omama nabathi ukulandela ngithi obaba bangayishova ngizama ukutshengisa njalo ukuthi makwangena ubuNazaretha ekhaya ungene mfowethu sithanda sizeze sizosiyithanda le ndaba kaShembe kodwa mina these singamaNazaretha ugogo mina wafika kimi ekusungulele kade inkosi kaDube ayithi ugogo kwathi sekushona ukhokho wabuyela kubo kaDube ngokuthi wayengasaphathekile ke phela kahle engasekho umuntu ozomnaka ngithi wasethatha omkhulu wabuyela nabo kubo kwaDuba ngithi bakhulela khona kwaDuba wasefanele simenzele usiko lombuyisa ngithi hamba dithenga ibrahma lelimhlophe yafika inkosi kaDube sibuyise ugogo wafika yimi ekusungulele ugogo wathi ngiyabonga mzukulu ubuNazaretha la ekhaya kwafika nami ukhokho wenu uMaqakela wangakwemukela ngalinda ngasala omkhulu benu bangakwemukela ngalinda kwazalwa obaba benu bangakwemukela kwazalwa nina ngathi ke la kunina ngicegele esokeni ngizokumukela ngisho ngathiwa kumnyama kubungu wathi ngiyajabula kamzondo usumbuyisile sengiyathemba ukuthi indaba kaShembe la ekhaya ngisaphela isikweletu lento isuka ukhokho owafika nayo la ezogana ukhokho uMaqakela manje yangena lento ayipheli ngase ngike ngaya kudokotela kule minyaka emithathu edlule la lo wasentokozweni engihlole ngithatha igazi ngamphathwa zinyawo ethi lo dokotela akekho emlandweni wakini umuntu okwaphathwa isifo samathambo naso yebo naso ngathi mina kumanje umama yamphatha amathambo nakho sesho uMnazaretha kufana nento enjalo Shumayeli 1 verse 9 khona umuntu Shumayeli 1 verse 9 funda la umuntu wayeNazaretha ngisho kuni bengaqeda bekubalekela kodwa kuhambe kubhulu sivala siningi 19 Shumayeli 19 seyivala manje isiningi hey 19 ivi usayikhumbula le nakhuza sokho ethi masilubonge usuku masilubonge usuku esikoleni okwake kwaba khona futhi nokwake kwenziwa uyawukwenziwa futhi yeke akukho kusha phansi kwelanga akukho ubona umuntu kade efaka amaqoksi umbone sela eNazaretha uthi uyambuza hayi khona vele kwakuyinkonzo kagogo owayezala umkhulu wena futhi kanti uyazi hayi asiyeke manje wena hey Shembe asibhekise enkosini hayi bafana sesobuya